usho ngalo sikhathi nganginayo imali yayo cash yayikhona ngase ngithi ukuze ngingathathi isikhathi eside igate lami ndoda li ungalibani namaningi ngicela ukuthi ngivele ngikhokhe ngalo sikhathi yayisithi ke lensizwa ayinankinga ukuthi ngikhokhe ngoba ngangazi ukuthi umsebenzi wayo phela ukuthi ke yenze umsebenzi wamakhasimende ukuthi ubuke kahle ngase ngikhokhela ngalo sikhathi ke kodwa manje njengoba ke iwenza umsebenzi wami akukho okwenziwe igate lami nje ulibona hleli siqhubha nokwenza amagate abanye abantu phezulu ukuthi mina ngayikhokhela imali yayo lensizwa angani mhlawumbe mayibuka mina ke ibona mhlawumbe isiphukuphuku noma ingenza udolwayo ngakukhokhela insizwe imali wangikhokhela impela kodwa ayikahle phela phethu wena uchaza ukuthi awu kahle kahle inkinga ukuthi ungakhokhela umkhulu yini vele kahle kahle sasixoxela impela naye umkhulu ngathi ngizomlungisela igesi lakhe kuzophela isonto ngimlethele igesi lakhe ngoba umkhulu wayeshilo wathi ufuna into esheshayo umkhulu washo ukuthi nami ngabanjwa izinto ezithile ngoba ubona la sibaningi sinathi sisebenzela umuntu sizama ukuphusha umsebenzi kwagcina singenzekanga njengoba sasishilo kumkhulu ngobuyela kumkhulu mtshela lutho angibuyelanga kuyena ngoba umkhulu wazi wayifikela yena ezosho ukuthi indoda kanti kwenzekalani indaba yegesi ngamtshela ukuthi hayi ngizomlungisela igesi lakhe okay liphike igesi yamkhulu ngoba ngisalungisa amanye amagesi bengicabanga ukuthi ngizomlungisela umkhulu nje kuzona le zinsuku lezi ezilandelayo ukuthi ngimsethele umkhulu igesi lakhe ziningi izinsuku ezilandelayo wena hlala edabeni usitshela ukuthi luphi usuku ozolungisela ngalo umkhulu igesi lakhe and umkhulu usunesikhathi esingakanani kulindile igesi Ziphelile ngithi inyanga engaphezulu kweintathu ngilindile igate ngoba ngumuntu oyisebenzayo ohamba endaweni ingakho ngangithi ngicela ngenze ngalo sikhathi kanti futhi okunye akaze angangitshele lo mfana ukuthi usebenzela umuntu mina ngangazi ukuthi njengoba ngikhokha kumnikazi womsebenzi okay ngingajabula ke mase ngibone ke umnikazi womsebenzi ukuze kucace ukuthi namhlanje ke kwenzakalani ngoba ngizohamba nalo elinye lamagate ngoba lamagate ala owenzayo awosazibali igate lami awukodwa mkhulu sizokulungisela mkhulu lakhe igate manje umlungu nami ngisanda ukungena kulo msebenzi ngisanda ukuqashwa nje wamfethu okay bra mkhulu wawunemalini mfethu ukuze indaba sizoyithola nje kusonke kahle ukuthi iyaphi kanjani akukho wena usukcommunicate nomkhulu akukho sokwenzayo ukuthi umkhulu mhlambe namhlanje uzomfonela umtshele umkhulu ukuthi mkhulu njengoba ngimile mina ngingasebenzi ngilinde 1 no 2 no 3 hayi umkhulu bengimfonela ngimtshele ukuthi igesi lakho khuleka kakhulu ngiphezulu kwayo mfana amampunge lento eshoyo uzokwenza ukuthi ngikubambe photse phezulu mfana wami uyangezwa awukodwa mkhulu lalela uyangibona mina kahle ngifona cha uyangibona kahle hayi ngiyakubona ukuze kuthiwa ngubhusho okhala hayi mfana wami ngizobamba ngikudedele mfana wami ungakhulumela into engeke noma doda lensizwa ayikho lento eshoyo lalela la nosukusenzile ngiqamba manga phela umkhulu uyalazi iqiniso naye uyazi ukuthi besikhuluma igesi lakhe ngizomlungisela imake mfethu wena mfethu usho ukuthi nje umuntu ngisho esekhokhele yonke imali engathi 3500 and wena awayikho into ekudlayo yokuthi umuntu ulinde phela into yakhe ayithembise kuwena awusho ke futhi before nje siye phambili kwenzakalani ngawe wiliphi udlalela iPirates noma udlalela iKaizer hayi ngidlalela iKaizer hayi kahle wena hayi ngempela owala angola eSouth Africa hayi ngeke kodwa nensuku empethu lalela kahle asifuni size siye kude nalesi story wena uzama ukulungisa udaba lakho nomkhulu manje umkhulu ke futhi inkinga nansi ngeke sambe ungaphumanga isolution la yokuthi igate namkhulu kwenzakalani ngayo njengoba bethi umkhulu futhi uyabona ukuthi khona igate la eminyango alibonayo ukuthi ingangena kwakhe hayi doda engazuthi sihamba nalo kwayilona kwayilele la manje ukuthi lamagate la odiwa abantu ayahamba nje imake umkhulu kanti lakhe wayelenzeni umkhulu ngizomlungisela igate hayi ima wena anzi ukuthi umkhulu elakhe wayelenzeni kusho umkhulu wayenzele for free
Kodwa mkhulu wangifaka enkingeni. Ngekwazi ukuhamba amagesi. Wena uyifake enkingeni mfana wami. Wena ubona uKhisimusi mawubona mina. Ubona ufana Christmas. Amagesi lawa. Go2 ayahamba. Awahamba omabili. Angeke mkhulu ngeke uyikhethele ngcono ukhambele. Hey baba. Angizukuzwa ngawe. Nayo imali kamkhulu. Hayi ngeke likhwalisi kakhulu leli yabo simfanele uhamba naleli. Lalela ke mfana sasebenza Yima manje ngeke ukwazi ukuyikhethela. Hayi ngeke kwazi kwamba kungatheni nje umlungu engakhala kabi ngekwazi kwamba ukuthula amagesi. Ngcono uzohamba igesi elilodwa. Manje okay. Yini kodwa decide ukuyenza? Umkhulu yambuyisela imali yakhe noma njani? Mkhulu ngizomakhela elinye igesi umkhulu. Ngcono athathe lona leli. Hayi wena uthatha kancane nafana. Mkhulu akuthatha kancane. Wemfethu. Uthatha kancane. Lalela. Amadoda amakhetha amba omabili. Imaki. Baba, cela usondezele lelo gate la. Lalela baba. Hayi ngeke. Yima. We baba, phela uyalo uma uswenze njalo. Hayi angilwa. Pho wenzani? Umuntu vimba phela igate uyalo. Nangu umuntu bozo, hey wena usijwayela kabi wena. Umlungu uzothini? Namkhophi. Uzothini? Wena kahle wena. Hamba nama. Mkhulu kodwa hayi ngeke lasala mkhulu. Mfethu awuphindi ubambe leli ke ngokufaka impama ngoba usijwayela kabi. Umlungu uzothini? Hayi inkawu. Nangu umuntu wanika owebhizinisi kanti uba mnikazi ebhizinisi. Wena yazi la ngipakela ke ngalo ngisakhuluma nama-customer kunabantu abafuna amagesi amali lawa phela wabantu lafanelanga Ngiyamtshela manje obani laba nobo ngizokuchazela mlungu umkhulu lo efike ezozenzela igesi labanye ngiyangihlangana msenza ngiyamtshela ukuthi labagesi awabantu akanje Hayi ubani umuntu omkoleta wahlala umkhulu webe odigesi la manje bezobheka igesi lakhe manje lamagesi lawa kusawa abantu odiwe imake mfethu kodwa phela Uyangixaka wendodana wangitshela ukuthi uyena umnikazi womsebenzi uwe sekuwe manje umnikazi no hayi mini apartment yami le ndoda leyisebenza la ekhaya imake baphela imake cela u-understand lesi story asinankinga ukuthi umsebenzi wakho umkhulu ngicela uchazele umfethu ukuthi uney'nyanga ey'ngaki wa-order kulo mfethu and imali usemnikile ahlaleni phansi mlungu kuchazele isitori sithini cha imangichaze mfana ungangenze umqambe manga ngimdala awumnike isuma mana wo lalela ndoda uThuba lo mfana ngifikile lapha wena ndodana nga-order igate ngamnika lo mfana iy'nkulungwane ey'ntathu 3,500 ngaphezulu ngithi akangenzeli igate ngokushesha ngoba igate lakwami selibhukile lo mfana akazange akwenze lokho ngilokhu ngibuye iy'khathi ey'ningi la ngizobheka leli gate wena mfana thula mfana yini ungafuni ukuthi pheza cha mangabe lo mfana ngimnikile ngangilindele ukuthi uzoshesha uqede umsebenzi ukuze noma ngoba ngumuntu oyisebenzayo ohambayo ukuze into zami ziphephe ekhaya nasekhaya ingane zami zikwazi ukuphepha lo mfana mangifika lapha akawenzile umsebenzi ikhathini ngaze ngalanda ke lolu hlelo njengoba ngibona lezi zinto ezongifike nazo wena namhlanje bengakaze ngikuficeke wena onjengomnikazi wekhaya yazi ukuthi mina nangebhadi bengazi ukuthi ubafo lo kunezinto ayidlulisayo efana njengalezi mina ngitshe mhlawumbe nje hayi lama-customer lawo efanele siwahambisele kulamavili azayo kodwa-ke ngazi noma mhlawumbe singayilungisa kanjani lento lesankulunkulu ngoba manje yabona nje umuntu uma sekugcwele abantu kanjena amegcekeni lami nomakhelwane sebengambuka kanjani manje angiyithandi lento yabona angazi mhlawumbe singakwazi ukuthi sikhulume njengabantu sithenge isipoti kanjani ngizodila nayo le ndoda cha baba kahle hayi kabi hayi nathi ukuthi size kabi la makuwukuthi nawe mhlambe ngamrefunda umkhulu imali yakhe mase kuwukuthi-ke kutshekelwa phambili-ke nakho konke kodwa kahle thina sikuzele la mkhulu wena-ke usuzothatha i-decision yokuthi kwenzakalani from manje ngoba njengoba usibona nje siyawathatha la magate angithi igate lamkhulu sithatha u-3 months lo mfethu engalikhiphi la magate-ke umkhulu uyozama ukupatanisa wona-ke ukuthi-ke kuba yiwona amagate-ke azowafaka-ke kwakhe futhi uyena ozofika lo azowapenda la magate kodwa ungenzani mkhulu ufuna abenjani abemnyama akufuna abemnyama and sizokufaka induku futhi ukuthi uzowapenda sokulanda khululeka hayi ngizompendela umkhulu yezwa-ke mfethu ukuthi kushuthi bese yonke into bese si-arranjele yamuzwa njengoba nawe siyachaza ukuthi-ke bazokhokhelana kanjani kukubona
mina bengakhokha kuyo imali mina ngazi ukuthi wena umnikazi Yena womsebenzi usekhokhile. ngazi noma mhlambe yafika ke kuwe yini wena leyo mali Eyangiyazi. ngasoke ngampitshela ngikhuluma ngakho ngikhulumisa Awuchaze baba, iphi imali kaMkhulu? Ngikhulume nawe. Angafaka abamnikazi abantu abaningi nomnikazi. Ngizama ukujabula.